oNdlovu, oGatsheni, obuya beNyathi. Lona ngumlando wabantu bakwaNdlovu. Uma sibheka umlando, abantu bakwaNdlovu baphansi kwabantu ababekhuluma ulimi lwesiNguni olubizwa ngeSothoid. Lokhu kusho ukuthi babengekho ngaphansi kwamaNguni ayekhuluma isilala. Lezi zilimi zombili zazehlukene. Lokhu wakuzwa uma abantu bephimisa amagama bekhuluma. Kwakukhona oNdlovu abangabeSuthu ababengoNdlovu, okusho igama lesilwane indlovu, oNdlovu abangamaNguni. Lapho-ke sisho oGatsheni, kube khona noNdlovu Gabula, Ndlovu Mthombeni. Lokhu kusho ukuthi sikhulu isihlahla somlando wakwaNdlovu futhi sinamagatsha amaningi ehlukene. Kusenzima ukuthola ukuthi abakwaNdlovu bafike kanjani endaweni yaseNkandla futhi besuka kuphi. Kepha uma sibheka emlando, babengaphansi kwesizwe samaChunu khona belu eNkandla, bengaphansi kaMpongo ezalwa nguZingelwayo, yena ezalwa nguLamula, yena ezalwa nguGatsheni. ONdlovu baseNkandla babakhelene nabantu bakwaMkhize, kaMafofa, eQhudeni, eNkandla, bephuza umfula insusa. Hayi, lishona nendaba zalo. Ukuhlala kwabo ngaphansi kaMacingwane kwagcina kubadalele amazinyo abushelelezi, njengoba kwadlebhuka insolo zokuthi uMpongo uyakhunkula. uMacingwane lokhu wayekusho ngoba uMpongo efuye izinyoni ezimbili ezifana nokhozi. Kwadala abantu bakwaNdlovu bedle phansi beyokhonza kwaMkhize kuzihlandlo ngenxa yokwesaba uMacingwane. Ngenkathi-ke abakwaNdlovu beyohlala kwaMkhize babeholwa nguNgema oyindodana kaMpongo. uNgema yena wayezalwa nguNogwiyela, yena ezalwa nguMdingi. uMdingi yena wasuka eNhlazuka wayokwakha eMngeni. Ngokuhlaselwa kwabo nguMacingwane baze bayokhonza kuzihlandlo, bazibona oNdlovu-ke bazibona bengesenaboya. Nangokuhlaselwa kazihlandlo ehlaselwa nguDengane, kanti nguye bese bafukamele, babona ukuthi uboya babo omnamandla bazibiza ngokuthi bangabakwaboya beNyathi, obuthi busongwa bube busombuluka. Zonqula amakhanda ashiwe, izazi kuphela zogeqa amagula le eyasebukhosini media.